Hallelujah. Glory be to Jesus. Sesiphinde sabuya bazalwane. Amen. Nkosi yenza indlela. Hallelujah. Nkosi ivula umnyango. Makabonga Jesu. Ake sibingelele kinina bazalwane, ngicela uyishayele izandla ngokukhona. Glory be to Jesus. Ngiyathokoza kakhulu ukuthi every Sunday nibe nikhona bazalwane. Amen. Hallelujah. Ngiyabonga uNkulunkulu ngani. Hallelujah. Kuyisibusiso ukuba khona kwenu. Hallelujah. Glory be to Jesus. Phela abantu uma into oyishoyo bengayizwa abakutshela ukuthi asizwa lento oyishoyo. Hallelujah. Ubona bangabuyi. Hallelujah. Sewuzafunda kwezakho nawe ukuthi lo oyishoyo abayizwa. Hallelujah. But ubuya kwenu bazalwane every Sunday kusho ukuthi khona la siya khona. Hallelujah. Kwanga inkosi yomusa nganibusisa inenzele kahle hlangabezane nazona zonke idingo zenu. Akabonga Jesu. Abesibingelele kubazalwane abasibukela live ku Facebook ngezigaba lenkosi, abazalwane ababukela amavideo ethu ku YouTube siyabonisa kubona, abazalwane abalalela ama-audio ethu kanye nama-podcast siyabingelela kubona. Hallelujah. Sibe nenkinga-ke bazalwane last week intshumayelo yadileya mase process yaba late i-audio but ifikile. Hallelujah. Manje yabona lento zama-technical difficulties. Le video last week iseza bazalwane. Hallelujah. So kune-delay khona but inkosi izosisiza. Hallelujah. Ngithandazela ukuthi le video this week ingafiki iqala kunale ya last week. Hallelujah. Glory be to Jesus. Namhlanje bazalwane sizothi our God, our rock. Hallelujah. Our God, our rock. uJehova wethu, uNkulunkulu wethu, idwala lethu. Hallelujah. Glory be unto the living God. Siyafunda ke bazalwane incwadi eka Deuteronomy chapter 32 verse 31. Hallelujah. Hallelujah. Deuteronomy 32 verse 31. Hallelujah. Eliphethe ngesilungu asikhonze bazalwane. Deuteronomy chapter 32 verse 31. Yes. Their enemies know that their own gods are weak, not mighty like Israel's gods. Their enemies know that their own gods are weak, not mighty like Israel's gods. Nizwile bazalwane. Ngicela usiphindele ukugcina. Their enemies know that their own gods are weak, not mighty like Israel's God. Hallelujah. Amen. Eliphethe ngesizulu bazalwane sifundele. Incwadi uDeuteronomy 32 verse 31. Yes. Ngokuba idwala labo alinjengedwala lethu
nezitha zethu ziyakubona. Ngicela siphindele sisi bese uyakhulela. Verse 31. Ngokuba idwala labo alinjengedwala lethu, nezitha zethu ziyakubona. Babegameni kaJesu Kristu waseNazaretha, ilizwi lakho liyaphila linamandla liphefumule ngomoya wakho ogcwele. Baba, siyakukhulekela Jehova ukuthi lisiyokumele uqinishe nasenhliziyweni zethu. Baba, umntana akasebe ngaphambi kwethu umgcwalise ngamandla nangomoya wakho ogcwele. Bese uyamfihla esandleni sakho somusa in the name of Jesus. Thatha indawo yakho Jehova nomusa nokuthula in Jesus name, amen. Ngicela siphindele futhi thina sifundele. Verse 31. Yes. Ngokuba idwala labo alinjengedwala lethu, nezitha zethu ziyakubona. Hallelujah. Ngokuba idwala lethu alifani nedwala labo. Hallelujah. Even our enemies can attest ukuba lamadwala awafani. Hallelujah. Kulolo hambo lempilo esihambayo ngiyabongela mina uma ngabe uthe wahamba along the journey wahamba waba nezitha. Hallelujah. Wena ngiyabongela kakhulu. Akekho right akalungu umuntu onganama enemies. Hallelujah. Uma kunabantu abavukelayo, uma kunabantu abaphendukelayo, uma kunabantu ababithreyayo, uma kunabantu abangakufuni, uma kunabantu abakhuluma kabi, maye ngiyakubongela ngikushayela izandla. Hallelujah. Kusho ukuthi ubambe yona usahamba right. Hallelujah. Umuvuke ekuseni wazi ukuthi khona abantu abathi mabekhuluma bathi abaphiwanga wena. Ngiyakubonga. Hallelujah. Ngoba kakade vele ukudalwa kwabantu badalelwe ukuthi bathanda imali. Hallelujah. And bayithande bonke. So angeke bakuthande bonke. Awuyona imali. Hallelujah. Bathi ngelinye ilanga abazalwane yathi iphunga imosquito yajabula ibona abantu bayishayela izandla. Icabanga ukuthi bayayibongela. Kanti ayazi ukuthi labantu bazama ukuyibulala. Hallelujah. Ukuba gada nalabo abanye abakushayela izandla. Abanye phela abantu babuye bakuhlohle kanti bakumikise wena. Hallelujah. Yebazalwane lithi iBhayibheli ngokuba idwala lethu alifani nedwala labo, nezitha zethu ziyakubona. Ngoba kuba nophawu kithina ukuthi sihlukile, sibhilonga kuleli linye idwala. Lo hlobo lwedwala eliminguna phakade. Uthi obhala iBhayibheli uPaul uthi lelo dwala abaphuza kulona lahamba nabo labahola. Uthi uma libahola lelo dwala lalikade linguKristu. Ukhuluma about uIsrael. Uthi uIsrael umehamba kuvuka emini before ezophuma ke nguyele kuva kancane. Lithi iBhayibheli waye uMoses kuFaro wafike wamtshela wathi Faro sikhulule mthunywa uNkulunkulu. Wabuza wathi Moses ngiyakuphi?
wathi siyodumisa uNkulunkulu wethu. Wabuza uFaro, Moses uhamba nabo bani? Wathi uMoses, Nkosi, sihamba nabadala bethu, sihamba nabancane bethu, sihamba nemfuyo yethu, nabona konke kwethu siyahamba umusidedela siyodumisa uNkulunkulu wethu. Lithi iBhayibheli wabopha inhliziyo uFaro until wazwa abakhulula. Umese bakhulula uFaro, lithi iBhayibheli kulabo waqala kwabonakala khona ukuthi man kunento ehlukile ngaloNkulunkulu uma uIsrayeli lokehamba ehlane, ngoba lithi iBhayibheli ledwala abahamba nalo ngoba libuye libe ngamanzi. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wakhuluma noMoses ukuthi akasplithe ulwandle olubomvu into two, baqede bahambe emhlabathini omanzi, bahambe emhlabathini owomile. Haleluya. Uma behambe emhlabathini owomile, weza uFaro neyinqola zakhe athi uyangena. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wanela ukulunga umza asezulwini, maqeda baqhaqhela amavili weyinqola, bathi bayayidrayiva bahluleka bafela olwandle. Waqeda uMiriam wahlabelela ingoma wathi hlabelela kuJehova ngoba uphakeme, ihashe nenkweli yalo kuphonso lwakhe. Bathuma behamba ehlane, lithi iBhayibheli baqala balamba. Uma beqala belamba ngoba abahambi bodwa banedwala abahamba nalo. Idwala la understand ukuthi isikhathi leso ukuthi mangehlisa isinto, lehlisa isinkwa from ezulwini in the form of imana. uIsrayeli eqhubeke ehamba, lithi iBhayibheli waqala womu-Israyeli. Uma uIsrayeli esefuna amanzi, lithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu kuMoses, hamba ukhuluma nani ngedwala. Umefika edwaleni ngenxa yokwata washaya idwala. Leli dwala yabazalwane kahle kahle idwala nalibona ngosidwala bazalwane. Yini idwala bazalwane? Yini idwala bazalwane? Yini idwala bazalwane? Yiro ngibane silungu. Hallelujah. Idwala bazalwane lithi elikhulu. Amen bazalwane. Glory be to Jesus. Hallelujah. Namkhumbuzo omunye safunda isikolo, uThishara uyabuza athi what is a photo? Bathi bona wathi yena iPhoto is a picture set. Hallelujah. Glory be to Jesus. Manje bazalwane, uma eshaya idwala lakhipha amanzi. Mara mina nawe sifakazi ukuthi edwaleni amanzi awaphumi. Angaze bazalwane ngedwa yini. Sithi mina nawe sifakazi ukuthi singahamba siyofuna intaba enamadwala. Sifike sikhulume nentaba, dwala khipha amanzi. Amanzi angekaphumi. Yingakho ngithe kuwena uthi uPawuli leli dwala abaphuza kulona bebakade bahamba nalo. Idwala lalikade lingoKristu, the man Christ Jesus. Hallelujah. Ngoba yebazalwane wafike washaya idwala esiphambanweni, kwakumele ukuthi induna yekhulu ifike imhlaba. Hallelujah. Ifike ihlabo hlangothini. Umihlabo hlangothini ayihlabi umuntu nje, but ihlaba idwala lasendulo elime ngunaphakade. Ithi umihlaba ledwala, lithi iBhayibheli kwaphuma igazi, kwaphuma amanzi. Ngoba ledwala vele kakade ilona elikwazi ukuthi lisustain.
athobhala iBhayibheli igama lakaJehova lingumbhoshongo olungileyo ubalekela kulona maqedwe mefika kulona bese uyalondeka idwala liyalonda idwala liyagcina. Yebazalwane idwala lethu alifani nedwala lakhe. Uthe uNkulunkulu ehamba noIsrayeli elokwenza izinto ehlane lithi iBhayibheli ngelinye ilanga kwathi kuliwa wakhuluma uNkulunkulu ukuthi uMoses akaphakamisa izandla. uMoses ephakamisa izandla uIsrayeli uyanqoba. Uma kufika isikhathi sokukhathala zehla izandla uIsrayeli uyanqotshwa. uAaron benoHure bayakuyena bayophakamisa izandla wanqoba uIsrayeli. Uthe hamba noJehova elokunqoba izimpi. Lithi iBhayibheli kanti abantu bayezwa. Lithi iBhayibheli banele ukufika kuRahabu bese athi uRahabu bekhuluma uNkulunkulu wenu sizwile ngaye ukuthi uyabulala. Sizwile ngoNkulunkulu wenu ukuba unamandla. Sizwile ngedwala lenu. Leli dwala alifani nedwala lethu. Hallelujah. Ngelinye ilanga kuke kwathathwa idwala lethu layobekwa endlini kaDagoni. Manje ngoba semabili amadwala kukhona lelethu khona nalelabo. Lithi iBhayibheli bamangale kuseni batholela idwala izandla seyiwele phansi. Lithi iBhayibheli bayithatha bathola ukhalo seluwele phansi bathatha baliqhuma elabidwala bathi idwala lethu ubekume sothandaza kuwo. Lithi iBhayibheli bahamba bayolala babuya ngakusasa. Uma bebuya ngakusasa sebathola idwala labo inhloko isiwele phansi ekubonisa ukuthi lele labi idwala alinamandla. Bathi uma bebheka babona umphongolo kaJehova bese bathi inkinga nayi sithatha idwala elirongo fanele kusuke ledwala ngoba lele lethu libe selingasabonakali amandlalo abese angasabonakali uma khona leli. Hallelujah. Balikhipha idwala. Ngelinye ilanga amaFilisti athatha umphongolo kaJehova awuthumba athume sewuthumbile. Lithi iBhayibheli nabo baqala bagula bamila amathumba. Lithi iBhayibheli babona ukuthi sesithathe idwala elirongo ngoba yebazalwane kuya ngokuthi uyazana yini naledwala awumani ulibiza isinomi kanjani bese lenza uthe empilweni yakho. Leli dwala linamathela kuwena by relationship kuya ngokuthi uyazana yini nalo ukuze uma wazana nalo ubuhlala nalo when you commune with it kulabantu bazoqala babona umehluko bathi lo hamba naye akafani nalo wethu. Ufunani phakathi kwethu ngoba usimoshela izinto zethu. Hallelujah. Manje bathi ama-Philistines ngoba sesigula asithathe inqola siyakhe ngegolide bese sithatha umphongolo kaJehova siwufaka phakathi bese sikhanda amagundwane wegolide siwafaka phakathi bese balanda inkomo eyincedisayo. Mabathatha le inkomo babeka umphongolo kaJehova phezu kwazo.
lithi iBhayibheli bathi siyobona ngokuthi lezi inkomo ziyohamba ziqonde eBethshemesh, azikuya ka left, azikuya ka right. Manje bazalwane, inkinga yenkomo enelisayo, ubisi lihlala lishisa, ubisi lifuna ukuthi liziye enkonyaneni ziyonelisa, but umphongolo obekwe kuzona uthi zihamba ziyaqonda ziye eBethshemesh, ngoba nokubisi luthi maziye ematholeni, but umphongolo ngepower yawo uthi straight to Bethshemesh. Hallelujah. Zahamba inkomo zaya straight eBethshemesh. Hallelujah. Ngoba bazalwane, idwala lethu alifani nedwala lazo. Hallelujah. Nezethu izitha ziyabona. Ngikhumbula ngelinye ilanga kunendoda eBhabhiloni, igama layo nguDaniel. Inkinga yale ndoda yayikade ilokhu ithandaze njalo. Yezwa kuthiwa umbhalo ubhaliwe. Lithi iBhayibheli yayilokhu ivule njalo amafasitela iwabhekise eJerusalema. Ilokhu ikhuleka njalo despite umbhalo obhaliwe. Lithi iBhayibheli bakhuluma enkosini bathi, Inkosi, kukhona ongathandazi kuloko wena obekile. Walandwa uDaniel, kwathiwa makulanjiswe amabhubesi ayofakwa emphandlweni wamabhubesi. Bese lithi iBhayibheli wathathwa uDaniel bese wayofakwa kumabhubesi. Uma semabhubesini, lithi iBhayibheli inkosi ayilalanga ePhalesi. Yathi inkosi, kusalini ngiyobona uDaniel, ngoba ngifuna ukubona ukuthi uNkulunkulu wakhe uzokwazi yini ukumkhulula. Hallelujah. Sinombuzo yebazalwane esihamba sibuzwe wona alokho ejeni yempilo ukuthi uNkulunkulu wakho uzokukhulula yini. Hallelujah. Kunezinto ezokusurrounda, kunezinto ezokuvukela. Lezo zinto zizobuza ukuthi ngabe ithemba lakho likuphi. Ngabe uyamthemba yini lo uNkulunkulu othi uhamba naye, lo omthandaza usuku nosuku? Ingabe uzobonakala, ingabe uzovela yini athembekile nakwesakho isimo? Ngoba kukhona abantu asebabhekile ukuthi uma wehlelwa isimo ureacta noma uresponda kanjani. Hallelujah. Glory be to Jesus. Now, lithi iBhayibheli bazalwane, kuthe uMabusa inkosi uDariyu wayothi Daniel, ngabe uNkulunkulu wakho ukukhululile yini? Wathi uDaniel, mananjalo Nkosi. Inkosi yenze njalo, yenza umusa empilweni yakho. Lithi iBhayibheli uma uDaniel esekhishwe emphandlweni wengonyama, kwathathwa laba bamfakile kwafakwa bona, ingonyama zaqeda zabala. Ngoba yebazalwane, we need to understand ukuthi idwala lethu alifani nedwala labo. Noma izimo zisivukela, uNkulunkulu uyasiguqula even kwathina before aphendula even isimo, asenze sikwazi ukumelana naleso simo. Asikho isimo esiyongena kusona kanti asikho ready ukuthi singene kusona. Kunezimo uJehova ayivalayo noma ayiblokayo ukuthi singangene, ngoba asikakhulu enough ukuthi siyomelana nazo. But kunezimo uJehova ayidedelayo ukuthi siyongena kuzona, ngoba even kwanathi usesiphendulile ukuthi sikwazi ukuyomelana naleso simo, ukuthi sikwazi ukuyosibeka
ukubekezelela leso simo ngoba uNkulunkulu uyaqonda ukuthi sizodlula kuleso simo. Leso simo asikuqeda ngathi. Yiko uDaniel amabhubesi angamdlanga. Hallelujah. Ngoba wabona ibhubesi elifana nawo. Glory be to Jesus. Hallelujah. uNkulunkulu wethu akafani noNkulunkulu wakhe. Ubeke umthetho lo uNkulunkulu okukhuleka njalo. Ubeke umthetho akafani noNkulunkulu wakhe. Ngoba ukumthemba yena uthembela egameni lakhe. Hallelujah. Bonke abathembela kulelo gama uNkulunkulu wenza make sure ukuthi akabadisappoint noma izimo zingabaphendukela kanjani. Ubeka umthembe kube indawo yakho yokubalekela ngoba yena ungumpheme wethu wokuphephela. Uyindawo yethu yokubalekela, uyinsika yethu, isihlangu sethu empilweni sinqoba ngayo. Ngikhumbula ngelinye ilanga lithi iBhayibheli benamadoda awu-4. Lithi iBhayibheli lamadoda anesifo sobulephero, they were lepers. Lithi iBhayibheli kuthe makuhlaselwa la bekhona kwabakhona indlala emzini abebakade bekuwo. But entendeni lesitha kwabakhona ukudla. Lithi iBhayibheli they then decided ukuthi masingahlali la ngoba sohlala la until when ngoba sizofa. Libese lithi iBhayibheli they took a stand bathi ungcono siye ekamu lama-Aramu. Lithi iBhayibheli bathi uma besiyeka siyophila, but uma besibulala sizofa. But either way we will die anyway. So akuthi masifa sife siyakhona. Lithi iBhayibheli baqala bathatha inyathelo. The more bathatha inyathelo lithi iBhayibheli uNkulunkulu noma idwala labo la amplify ama-footsteps abo kwezwakala ngathi kuzinqola zamahashi zempenkulu. Ngoba yebazalwane lo Nkulunkulu esihamba naye wenza ukuthi abantu bathuke even nangepresence yakho. Wenza abantu basabe ngoba usuke sebagibele sebanawe ngoba bona sometimes bacabanga ukuthi bangenza noma ngayini, but uNkulunkulu engakuwe uJehova uzo-amplify ama-footsteps akho ukuzisitha bese siyathuka siyabaleka sishiye konke kwazo. Hallelujah. Ngamanye amagama ngithi mina wena ungasabi ukuthi unezitho ezivukelayo. Hallelujah. Ungasabi ukuthi kunezitha ezivukelayo. Hallelujah. Ngoba yebazalwane yazi indaba yezitha it's very funny in a sense yokuthi abantu abaphenduka izitha zakho abantu most of the time wabasiza. Hallelujah. Abantu bekwasondezela eduze kwakho. Yingakho isiZulu sithi umlungisi uyithela isisindo. Hallelujah. Ngoba uthi uyalungisa kanti uyamosha. Ukuthatha umuntu uyomfaka emsebenzini bese imishini yakhe kuba uxoshisa wena. Hallelujah. Yiyo kulamalanga abantu bangasafakali emsebenzini. Hallelujah.
ngoba abantu abalunganga kufanele wenze ukuyigade. Amen. Because uyayithi umuntu uyamsiza bese umuntu afane notshwala eswini aphendukele. Hallelujah. So indaba yesitha is very funny because kuvuka labantu abakwaziyo and wena sewulinyazwa ukuthi awusalinyazwa ukuthi unesitha noma unezitha, but ulinyazwa ukuthi ubone ubuso babo ukuthi abobani. Hallelujah. Ingakho even no Julius Caesar wathi umebona ukuthi omunye wama-conspirators akhe uBrutus wathi even you Brutus ngoba bazalwane izitha ziza nalento ukuthi siyamazi, but the tricky part or the funny part, they don't know how great or how big is your God. Abalazi idwala lakho ukuthi likhulu kangakanani, ngoba each and every time uma impiqala imisa kuwe kunezinto uNkulunkulu bese uyayilungisa bese nawe uyakuthatha athi ngena ku-attention sekunempi eseqala ivukela. Yingakho athi when the spirit of the ruler rises up against you, the Lord raises the standard. Ngoba inkosi yaqonda ukuthi right now we are under attack, and njengoba we are under attack, imodus operandi ithi asizidefendeni. Bese uNkulunkulu uyaqala uyalana i-defense system ukuthi ivikele wena. Uma i-defense system isimile bese uyaqala uyaprepare nawe akwenza u-understand njengoJehoshaphat owavukelwa yimpi. Uthi uJehoshaphat umezwe empini uyahamba uthi kuye uNkulunkulu Jehoshaphat impi akusiyo yena, but impi ingeyami naJehova ngizoyilwa lempi. Wena thatha abahlabeleli ubabeke phambili, thatha abadumisi kodwa indumisi. So akuthi uma impi ivuka kuwena wena utholakala udumisi ungababaza amandla empi. Bese uNkulunkulu nendlela yakhe yokwenza ukuthi lempi evukelayo bese kuba khona i-confusion in the camp of the enemy, ngoba izitha zakho ziyolwa zodwa, ziyobulelana zodwa, bazoza ngendlela eyodwa, bazo-atheka, bakhuluma ilanguage eyodwa, babahamba bayoqhubana ngendlela eziyisikhombisa ngoba idwala lethu alifani nedwala labo. Hallelujah. Ingakho ngithi kuwena ngiyakubongela ukuthi unezitha. Hallelujah. Glory be to Jesus. Ngicela wenze impilo eyodwa. Ngicela ukuthi ungabazoli. Hallelujah. Bonke abavukelayo, don't hate them. Amen. Njengoba mkhulu abazalwane ngiqaphela into eyodwa ukuthi inhliziyo yami iya ngokuyiba indala yabo nami ngiyakhula ngithi. So kunezinto engazigcina kuyo bese ziyangilimaza. Hallelujah. Kunezinto engayigcina enhlizweni yami zingenze ukuthi ngiyo-admithwa esibhedlela. Hallelujah. Enye yazo inzono. Hallelujah. So angikwazi ukugcina inzono. Hallelujah. Glory be to Jesus. Angikwazi ukuzona. Amen. Mara njengoba ngakwazi ukuzonda
Ngesicelo sisodwa, one request. Ngicela ukuthi ungangisukeli. Hallelujah. Ngoba nami angisukeli muntu. Hallelujah. Ngoba uma ungisukela shuse uyikhathile. Hallelujah. NginoNkulunkulu mina oyidwala lami. Ongilwelayo. Hallelujah. Manje uyothela uMegadla eshaya wena a retaliate. Bese wena uhamba utshela abantu ukuthi mina ngiyathakatha. Hallelujah. Glory be to Jesus. Ngoba uMegadla into engiqaphele ngayo ukuthi yena uma atheka kwanami uzomsebenzisa somewhere somehow. Ngoba lempi nami yangifaka. Angeka yibi impi yami nami ngekho. In other words, angengigoqa izandla ngithi Jehova yenza konke. uJehova enze ngathi umahala ngeke. Khona indawo la sizongifaka khona, khona indawo la uyodibana nami khona. Bese kuba ukuwe ukuthi ngasuthi sowuvela nawe ushukela ne high blood, uthi lo muntu uyanginyanyisa uyangidina, ufike kanjani la? Kanti mina uJehova sekayangihambisa ukubonakalisa amandla akhe asebenzisa mina ngoba wena udecide ukusukela mina ithule. Akukho bazalwane singafunda iBhayibheli. Akukho la Jehova alwa impi yomuntu umuntu angabe involved khona. A person is always involved. Even Jesus. Hallelujah. Lithi iBhayibheli yena wenze njani? Wathula njengemvu phambi kwabaguli bakhe. Balokhu bamshaya bathi uzobiza ingelosi, azange abize ingelosi. Walokwenze njani? Athulile until esiphambanweni. Hallelujah. Uma sesiphambanweni bese lithi iBhayibheli bona bathi basimixa phansi lo muntu siyaqeda ngaye, siyamdestroy. Uma efika isiphambanweni lo omdayisile omthengisile wahamba wayoyibulala uJudas. Ngoba ebona ukuthi ngenze into wrong, sekuyaqala kwenzeka izinto. Uma sesiphambanweni uPeter uyamphika 3 times. Uthi hayi mina lo angimazi. In other words, uyambetray. Uma seqedile ukumphika uPeter, bayamthatha bamkhweze esiphambanweni, bayamphakamisa. Bona bathi kahle kahle thina sisiqeda ngaye, lento yakhe siyayivala kuze ingabi khona, kanti bayayiphakamisa. Abasambhekela, sebaqala bambhekela phezulu ngoba ithe every time izitha zivukela, ziya-elevator, zithi go to the next level. Yingakho ngithe mina kuwena ngiyakubongela ukuthi nezitha, it means the promotion yakho isemnyango, ama-level ayashintsha, uyaqala uyaphakama, labagcina khona awusayi kuba khona. Umelapha esiphambanweni bathi siyazi abalapha noma ngathi sesibaphakamisile bayafa, abalapha baphinde bavuke. Bamhlanganisa ngothi maqeda uthi baba umoya wami ngubeke ezandleni zakho. Uma eqeda ukusho njalo kuyabhiyozwa, kuyacelebratewa, even esihogweni isitha siyajabula, kanti asibuzanga elangeni. Kanti khona leso kwenzeka uma ebonakala sesiphambanweni, inyama seyihlukene nomphefumulo. Uyahamba uyaphansi eHades, uyafika khona esitheni uyothatha ihluthulelo zokufa neHades. Uma ethatha ihluthulelo
uyaqala uyakhuphuka umeqala enyuka lithi iBhayibheli esilifundayo the time masesiphambanweni laba bafike kwavuleka amathuna baqeda bavuka ngoba bebathi bona bayaqeda kanti bapromote indaba ye-resurrection ukuthi evukeni kwakhe angavuki yedwa avuke nabanye. Uma esesiphambanweni ubese uphinda uyavuka uma esesethuneni after 3 days. Umevuka asethuneni isitha sabona ukuthi senza inkinga ubeyapi lo muntu lapha. So ngifuna ukuthi wena namhlanje sengigcina nezitha zakho zizobona ukuthi zenza inkinga ngokusukela wena ngoba kahle kahle bezithi ziyabulala kanti zenza ukuthi ungaphinde ufe ngalento eziyenze kuwe ngoba wena mntana kaNkulunkulu uzelwe ngembewu engabuye. Bacabanga ukuthi bayayingcwaba bayayigqiba kanti bayayitshala izohluma. Ukisihluma angeke isabambeke ngoba uJesu unele ukuvuka ethuneni lithi iBhayibheli bekabe endaweni eyodwa ngesikhathi esisodwa. But unele ukuvuka uJesu wabe endaweni eziningi ngesikhathi esisodwa. Abamizwa bazalwane athi ngiphinde bonke ngizwile kahle. Uthe sesiphambanweni besendaweni eyodwa ngesikhathi esisodwa. Unele ukuvuka waba sendaweni eziningi ngesikhathi esisodwa. Okusho ukuthi labathi bagqibile baqedile khona wena ngeke uphinde uphakame angeke uphinde ube into yalutho. uNkulunkulu usebenzela ukuthi amandla akho abe manifested, amandla akho abe magnified, amandla uzokwenza izinto ezinkulu kunangaphambili before the scene. Idwala lethu alifana nedwala lakho. Lezitha zethu ziyabona lento esihamba nayo bazalwane ayivimbeki ayivalelwa ayivinjwa. Athi uJobe Nkosi ngiyazi ungenza konke athi ngingevinjwe muntu elakhiphelele. Ubani lo omama against icebo lakaJehova athi mina ngizomvimba? Ubani lo omama against icebo lakaJehova athi mina ngizovala? Ngoba uJehova uthe encwadini yeSamulo, I place before you an open door that no man can shut. Uma yena evula angekho mavala, angeke avimbe, angeke benze lutho ngoba yena uvulile. Yebazalwane bengizothi senqedile idwala lethu kalifani nedwala lakho. Nezitha zethu ziyabona lokho ukuthi khona into ehlukile la ngoba lo esihamba naye ledwala lethu liphinde lisifohlele. Uyafohla athi uDavide uNkulunkulu ufohla njengamanzi ubuphathelazi ngoba amanzi kawavimbeki. Babamba uSamson bamgumbinwe bamkhipha amehlo bayitshela ukuthi baqedile kanti uSamson akahambi yedwa. uSamson unedwala wabuyela edwaleni wathi weNkulunkulu wedwala lami angicela ungikhumbule kube kanye ngesimanga samehlanga bawakhiphile. Ungikhumbule kube kanye amandla abovu. Ukhuluma lamazwi kanti izitha ayiboni ukuthi vele inwele seziyahluma. Bebayitshela ukuthi babamgunda inwele bamqedile amandla akhe. But wathi umeyokhala edwaleni
saphila ngoba yebazalwane idwala lethu alifani nedwala labo. Izitha zethu they know. Siyaphakama thina sonke.